Senza number 44 section 1.1 sicelwa lapha ukuthi sithole idomain yale function le bese sesiyayisketcha sesiyayikhombisa ukuthi ibukeka kanjani le function lena. Sizokhumbula ke ukuthi ifunction iwumthetho esithi it's a rule umthetho wokuthi uma ngabe u-x enjena ukusho ukuthi u-f unje, uma ngabe kusho ukuthi u-x enjena u-f unje, uma ngabe kusho ukuthi u-x angaphezulu kwa-3 kusho ukuthi u-f u-6 umthetho. Ngakho ke uma sithola idomain sizozibuza umbuzo wokuthi kukhona yini lapho kune value khona eka x othola ukuthi le function lena ayisi defined. Bese sesiyabuka ke ukuthi uma u-x angaphansi kwa-3 sinayo i-definition yo-f and ikhona ngawo wonke i-value ka-x. Uma u-x ngaphansi kwa-3 in absolute value kusho ukuthi u-f unjena. Bese siyabuka ke lapha ukuthi kusho ukuthini lokho, kusho u-absolute value of x less than or equal to 3 kusho ukuthi u-x ngaphezulu kwa-3 abe ngaphansi kwa-3 including lawo ma-values lawo. Siyathola ukuthi u-defined u-f lapho. Uma u-x angaphezulu kwa-3 u-defined u-f ngako konke. So sithola ukuthi for every value of x ikhona i-definition ka-f. Ngakho ke i-domain yale function yethu lena is all of x. Wonke u-x i-defined.